incwadi kaMark. Hallelujah. NgokukaMark 15 verse number 34. Hallelujah. Amen. Kufundeka kanjena-ke. Ngehora lesishiyagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Okungukuthi ngokuhunyushwa, Nkulunkulu wami, ungishiyelani na? Liphilile babizwi lakho, khuluma ngalo nakule mini in Jesus name. Amen. Amen. Angibingelele bangcwele abagcotshwa bonke, ngibingelele our bishop egameni lika Jesu, ngibingelele ibandla lonke, ngibingelele i-leadership yonke yebandla. Hallelujah. Egameni lika Jesu. Hallelujah. Eli Eli lama sabachthani. Eloi Eloi, Nkulunkulu wami ungishiyelani na? Amen. Sibonge Calvary. Sibonge Golgotha. Ngomsebenzi opheleleyo. Hallelujah. Sithola izwi kaNkulunkulu sekukhulunywa uJesu sesiphambanweni. uJesu sebethaniwe. uJesu sekuzwile ubuhlungu. uJesu senziwe konke. Sizwa la egameni lika Jesu. Sinizwa uJesu enemeza ngezwi elikhulu ethi Eloi, Eloi lama sabachthani. Nkulunkulu wami ungishiyelani na? Hallelujah. Jesu sonke lesisikhathi uzwisa ubuhlungu bungakhali ngani. Amen. Ubungamemezi ngani? Why and umekhala uJesu akakhalisa ukuthi uzubuhlungu. Uthi uNkulunkulu wami ungishiyelani na? Usibeka emqondweni wokuthi uJesu khaliswa ukusuka kaNkulunkulu eduze kwakhe. Okusho ukuthi uJesu esashawa uNkulunkulu bekanye naye. Ubengabuza ubuhlungu noma bebuza ubuhlungu bekwazi ukubekezelela ngoba uNkulunkulu kanye naye. Mambamba abangcwele, uJesu esuka ezulwini ubenguNkulunkulu kodwa sefika emhlabeni ubengumuntu phaqa. uJesu bezinhlungu njengoba uzinhlungu. uJesu njengoba wayefaka umqhele wayekwaphuma igazi lelaphuma kuwe. Amen. Kunalingaphuma igazi kuNkulunkulu noma kuJesu inkosi sezulwini kodwa lapho liphuma kwindodana kaMariya. Amen. Hallelujah. Amen. Kodwa uJesu esenziwa konke lokho akazange amemeze lithi izwi kaNkulunkulu wayenjengemvu phansi kwabafundi bayo. Kodwa wakunala wasuka uNkulunkulu. Saqala semuza uJesu. Saqala sezwe ukuthi nayo indoda imemeza. Kade engamemezi kade ethi kanti kuyini into engaka ngokukhala kaJesu ukusuka kaNkulunkulu. Kuyinkinga uthi wemagcwele amazwi ayisikhombisa siwasho umnyaka yonke kodwa uma singaqaphelanga ukuthi ayisifundo nangonyaka ozayo kuzobe kushiwo siphume singenalutho singafundanga lutho. Amazwi uJesu awasho esiphambanweni wayezofundisa ibandla. Hallelujah. Ukuthi kuyinkinga yamandla kaKristu ungazi ubuhlungu ngayo yonke indlela kodwa ukhale kodwa uzungathuli mhla kusuka uNkulunkulu kuwe. Hallelujah. Lalela noma ngcwele
uNkulunkulu engekho phakathi kwabo. Abantu bayakwazi ukuma epulpit ashumayele engekho uNkulunkulu phakathi kwabo. Kodwa uJesu sibambanweni wahluleka ukubamba ubuhlungu bokushiwa uNkulunkulu. Sifunda isifundo la sokuthi ungathuli umuzi ukuthi uNkulunkulu akasekho phakathi kwakho. Hallelujah. Ungamemeza umuzi ukuthi uJesu uNkulunkulu akasekho uhamba wedwa. Abantu bakulesi sikhathi noma bazalwane bayasaba ukumemeza, bayasaba ngisho ukuthi kugcwele izolo. Into eyenza ukuthi uNkulunkulu ashiye uJesu kungenxa yokuthi uJesu wayesethola izono zethu. Kodwa uJesu waye-understand ukuthi noma nginezono kodwa ngikwazi ukuthula. Kodwa abantu bakulesi sikhathi bayakwazi ukuthula ababenze yonke into ngemfanelo engathi yonke into i-right. Kodwa namhlanje uJesu usifundisa ukuthi ungathuli, ungamemeza. Kodwa elinye izwi kaNkulunkulu elithi omunye wesimame nowesilisa bathi mabezwa ukuthi umphongolo kaJehova untshontshiwe bavele baquleka bafa ngoba babengakwazi ukumela ukuhlala noma ukuphila bengenaNkulunkulu. Kodwa bazalwane bamanje bayiphila impilo engathi bayiqala kaHeyi bayogcina kaSethi bengenaNkulunkulu befake uNkulunkulu. Umuntu athule aqhubeke ashumayele aqhubeke athi ngumzalwane aqhubeke athi ngisindisiwe. Umuntu uyabheka uNkulunkulu akekho. Ungathuli uNkulunkulu akekho. Akuthulwa ngisho ngathi usulala phansi ungathuli. Athulwa into ezokusiza ungabanaki laba bathi hayi wena usuwone kakhulu. Lalela uJesu sephambanweni wayone okumangalisayo ngoba wayithwala nalokhu wena othi wone ngakho osaba ukumemeza uJesu ngoba uthi abantu abazalwane bazokhuluma noma osaba ukumemeza uJesu ngoba uthi wena wona izono ezidlula abantu. Lalela uJesu wayone ngaphansi kwalento wena oyenza kuyimanje. Kodwa uJesu waphela wamemeza. uJesu wayithela yonke inhlobo. Mawuthi usaba ukumemeza ngenxa yokuthi unamanga, lalela into encane leyo memeza. Alimemeza ibandla kaNkulunkulu. Alimemeza lithi weNkulunkulu uthi ungasishiyi. Linkinga ibandla lahamba uNkulunkulu esukile kulo. Linkinga ibandla lahamba lingenamangcwele. Linkinga ibandla lahamba uJesu wayethule wona lonke ngoba wathi uNkulunkulu uyamgayida yonke indlela. Hallelujah. Uyamgayida yonke indlela. Wena ugayida ubani? Ugayida ubani endleleni uNkulunkulu engasekho? Isifundo esisithola ku-Eloyi, uNkulunkulu wami ungishiyelani na? Ukuthi ungathuli. uNkulunkulu esesukile kuwe. Noma bengakuthulisa kodwa ungathuli. Noma ngathiwa wena usuna napa ngeke usalunga kodwa ungathuli. Noma ngathiwa wena uzomosha amaweshipa anti wena amaweshipa lalela uthaba mamuthuli ungathuli. Iza phambili uzothi uNkulunkulu wami ungishiyelani? Izakuthi ungishiyelani na? Isifundo esisitholayo ungathuliswa nabantu. Ungathuliswa izono nazo. Memeza ukuthi uNkulunkulu namandla okwasha izono. uNkulunkulu uzokulekelela esiphambanweni obuso sezono. Hallelujah.